Bezwile bekhuluma Bathi umlila kwinkosi, Bezwile bekhuluma bathi kamlilo uyavutha. Bezwile bekhuluma Bathi umlila kwinkosi, Bezwile bekhuluma bathi kamlilo uyavutha. Wena wase wayinkosi Wenkosi ehlezi nebayibhili, Webaba wemilwana singamatshalozi. Wena wase wayinkosi Wenkosi ehlezi nebayibhili, Wemama wemilwana singamatshalozi. Wena wase wabotshwala ubunzima Wenkosi ehlezi nebayibhili, Kanti wenze njani wemilwana singamatshalozi. Umlilema unawenzani Umlilema unawenza Uyambona useshikashika baba Uyambona useshikashika baba Ngayo le ngoma ethandwa yibo bonke abantu Uyayizwa le ngoma Umlilema unawenzani Kodwa umlilema unawenza Uyambona useshikashika baba Uyambona useshikashika baba Ngayo le ngoma ethandwa yibo bonke abantu Uyayizwa le ngoma mina ngithuki umuntu mina nginabona uyabona sengishikashika baba uyabona sengishikashika baba ngayo le ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma mina ngithuki umuntu mina nginabona uyabona sengishikashika baba uyabona sengishikashika baba ngayo le ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma umlilemba unawenzani kodwa umlilemba unawenzani Mina ngithuki umuntu mina nginamona uyabona sengishikashika baba uyabona sengishikashika baba ngayo leyo ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma umlilemba unawenzani umlilemba unawenzani uyambona usayishikashika baba uyambona usayishikashika baba ngayo leyo ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma Uyabona sengishikashika baba, uyabona sengishikashika baba, abantu bayavuma, abantu bayavuma, mina ngayo le ngoma. Uyabona sengishikashika baba, uyabona sengishikashika baba, abantu bayavuma, abantu bayavuma, mina ngayo le ngoma. Uyabona sengishikashika baba, uyabona sengishikashika baba, abantu bayavuma, abantu bayavuma, mina ngayo le ngoma. Mina ngithuki umuntu mina nginamona uyabona sengishikashika baba uyabona sengishikashika baba ngayo leyo ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma umlilemba unawenzani umlilemba unawenzani uyambona usayishikashika baba uyambona usayishikashika baba ngayo leyo ngoma ethandwa yibo bonke abantu uyayizwa le ngoma. Zakhala zemuka amadoda ezedada lomfula elimhlophe ngebalikhizini limnyama etatsheni. Ushumle iyana ezunguzulu zikababa qeda kwabantu abazalutho. Ulwane sidaloza ngomshashiko ngomuntu wetamaha. Udombi ziyambanga zifuna ukisi sho phambi konina. Ugaqa begace ngekhethe zokudla njalo phuma khasilonda. Usililo setombo wakhala umkhwekazi wathi gethi yami mntanami kusithanda ngoba ushintathe omunye. Wathi umkomo omkhulu exoshile izimbungulu zabawusutha lezirephe zimqeda zokunqanda ubuso phambili. Bathi umlilo abashisa koshameni. Bathi mcwaningi agcina vela komdubela kotishela bathi iphume eduze mfana zikulindile. Umlunguzo wegoda mbelelo maqedane ngeqa phezulu sebosala bobonake benibili. Baze badlele imali akasengasapheli. Undaba zepholo ezingibangela amahloni ngothula-ke mangazolehlula kusixabanisa lokuxoka. Udombi izimqoma beshingo nina bedana kumqomo ubile maqedana zimqomo. Yizeke namhlanje zaphetha ngakho lalunenqoma lapho abathanda khona. Ukwama zomnyanga sibala amazondo woza namhlaba sakhe umlomo ezibe mide kolabo daba kayikhonjwa. Umagofu mabili ngalenyanga lo mthakathi usizake nawe ukhethe lakho uthanda ngoba phela sesaphila kwintando yeningi. Udombi zakuleza itaba zimbambisa udonga zaba kulela abantu zephuka izethembiso saxega isimilo. Ngizwile ngamahebezi kuthiwa isaqoma okunye nje kuyisibotho kuyibulala imbamba le emadileni kodwa phela vele inkulumo ngeke ikhiphe odakeni ayikho nami into engangayenza. Igunza bayibuke bayeya ngoba incane ngomzimba kade ayihlabi yanikisa. Ngibone ngakho lokho amakhehlanyana nokuyizalukazana boyifaka izamcholo sophuma emakhanda ukuthi asivele simyeke lo mfana ngeke simenze lutho ityasi lena wayiphila. Ulwane egijima ezahlanza utende bemthumelela ngazo zagcina seyiphunyuka zathi sikadele thina manje uthungele isigilamkhuba zihlabela imbuzi zithi asiyigade siphinde siyiphilise kahle. Nje gijima lapho mkantshubomvu nawe bukane nisusele izinkuhlumbane ezimphambi kwami ehlulwa ziyiphuzi zazo msegaqela isipho sami. Angazi bevele zimfunani lezi gilamkhuba. Uhofisi leyifebe ibheke phansi kanti zonke uma ifika fika zithi ziyiphethe kahle egcineni masevela amahlazo nomdlalo bazo. Usatshena yimina wethu. Umfowazala zembili zagcwesa umamhlashana nomkhulu ahlala emzonda waphandle amadoda bethu ofanele umfo wamakhoba. Ubheni labhala laphindelela kwelanondayana. Umenze izinto enzima belula hlamza ngobrobo zakho masekhona ngozahlala enyameni. Umenzi okuhle adume ngokubi udaba dilika belivela obala abathakathi. Udombi zimfuna umendo ngisho ngasho ukuthi cha yethu bangasabukholela abazonda abaningi. Idlala bebubula abafazi namadoda kuze namhlaba sayibubula noma ingasekho. Bathi uyinyanga mthakathi ophethe umuntu wezulu nomhlaba. Ngikhuphuka lapho basket asaveya kwebindi mfazi ogabe ngalote endodeni fathi kwequma. Hlanganisa lapho uthase emshinini nawe mjikazi uphumele ejabulisa abantu. Cofa cofa lapho mfowangene sicofela kamnandi lezo zandla kulo mabhathini. Uphinde unyofoze kanjalo futhi nekostini lapho mfowangene ngiyathokoza kulowo ndawo. Ngidlula kanjalo-ke mina sengigcumela phezu kwey'ntaba zakithi limhlophe nomabhaha. Ngichazwe ngabathandi bomculo wamaskandi uma bedlulisa iy'ncomo ngalo mculo. Udayela kunomoya umfowakunene nawo seyivumile. Uzwathi ngibambe isandla lapho umlilo mfo wamakhoba ngendlela oyithanda ngaze ngiyibone inyanga eklina lolu hlobo agcine ethini inyanga emandulo ziyigcwalile idapultapul. Ngathi idaki lapho mfowakunene ngiyabonga. Uphuza mlandela umfo wamnyanda kwelanga ngithi ngigugelana nawo seyivumile. Uyijoba umfo wamagwaza phansi ekandla nawo seyivumile. Uzwathi ngichaze isiginci sakho lapho umlilo sengikhala kamnandi ngendlela ehlukile engafani nabaningi. Usobunandi kwelasagoli kwandonga ziyaduma nawo seyivumile. Unobuhle miya kanye nosithende somlabalaba phansi eThekwini nabo sebeyivumile. Usiqedephi umfo waNkosi kwelasedumbe nawo seyivumile. Umbali nomlungisi kwelanongoma nabo futhi bayavuma. Wakhona Zwane noMadlokovu phansi le ebangeni nabo sebeyivumile futhi. UMadisco Light umfo kaBiyela naye futhi uthi useyivumile. Usenzo Zungu no-KG umfo kaNdwandwe noSibonisa umfo wamakhoba kwelasezola nabo sebeyivumile. Ubheki nobaba Mavuso kwelase-Emela nabo futhi bayavuma. Ukhathasi umfo waButhelezi kwelasehlabathini sengisho phela igoso lengoma nalo futhi seliyivumile. Umilehle noZihle Ntomzangu ngubani phansi le emabomvini kwajikujini nabo sebeyivumile. Udozakhe noJustice umfo waMlotshwa kwelasosuthi nabo sebevumile. Ukhethela umfo kaNdwandwe emaphikweni kanye noBhush umfo kaSibiya kwelasemtshikini nabo sebevumile. Uzethi intombi yomXhosa lwaseCape Town nayo futhi sivumile. Umagwaza nokunzi becisha kanye noZamkhomoso babundebele kwelanongoma nabo futhi sebeyivumile. Umashobane ubabukhumalo kwalasovukeni naye futhi uyivumile. KwaBrashi nakwamndaweni kanye negodi zonke zakhela uceza nazo futhi seziyivumile le ngoma. Enkogelana nakwamdumela negodi zonke futhi zangithi nazo ziyavuma. Ihlabe kwajabula ikabi yamadoda sebedlile phansi le kandla inkosana kaJombela ukinga njengaphansi nangaphezulu ngoba nalwana zimjojile. Ngidlula kanjalo-ke mase igcombela phezu kwey'ntaba zakithi limhlophe nomabhahu. Wedlula kanjalo umlilo bathokoza abaningi. Washo umlilo.